Justice for Cwecwe. Makacwecwe ngicela ungi-inbox. Ungi-inboxa ubhala amagama aphelele alo muntu osola ukuthi wadlwengula umntwana wakho. Khonto engifuna ukuyenza njengenyanga. Sitholile ukuthi into esindala yenzeka. Siyazi manje siyibona manje. NgiseThekwini la ngikhona eMpombolo. Ngena ku-inbox uthi Tatu Sibi nanga umuntu engimsolayo mina. Amagama akhe aphelele nesibongo sakhe. Hayi yazikhipha. Yazifaka kuphela mama. Hayi yazikhipha, yazifaka. Kukhonto engifuna ukuyizama, kukhonto engifisa ukuyenza ukuze iNingizimu Afrika or iSouth Africa isizwe sonke sazi ukuthi uma wenza amanyala kangaka zikhona izinyanga zethi mayithatha izinto ziyithatha izinto bese ziyayisebenzisa. Cela nje ungenzele kanjalo ma. Bela bendabuko. Lento lokho enikhuluma emasayidini nikhuluma lokho enikhuluma kunemhlahla enizoyikhipha nemhlahla ezonikhipha animene emhlahlweni. Animene nje emhlahlweni. Makacwecwe iya ku-inbox. Ufike ubhale u-inbox ufike ubhale uthi baba uSibi nanga umuntu mina engimsolayo. Nanga umuntu engimsolayo. Ngicela le video kuyihambe izifike kumakacwecwe. Mawami sibhlungu sizeni ingane zamantombazana. So sifuna ukuyibonakalisa mina ngicela nje ukudonate ngalezi zilwane zakaSibiya. Ngicela ukudonate nje ngaso. Ngitholela amagama aphelele alo muntu. Ngitholele nje amagama aphelele akhe. Ngiyawacela. Ngiyawacela. Hayi yazikhipha yazifaka kuphela. 078 710 7935 078 710 7935 078 710 7935. Ngicela nje ukudonate nje ngalokho nje ma anginagolide anginasiliva kodwa ngipha amagama aphelele kuphela kwi-ID. Uphela nje amagama kwi-ID kulomuntu omsolayo. Ngicela nje lo omsolayo uSibiya u99.9% nangu mina ngimsolayo. Uma ngakuthi ke akuyena sengiyozama ukumenza izinto zokuthi abe right futhi kuyokuxolisa lokho ezweni sonkana. Ngiyacela nje ungenzele ifavor mama ngicela ukuzolana nawe. Belaphi lento ukuthi nifuna ukukhipha imhlahlo animene ake nibonakaliseni manje ukuthi amakhambi nawo na. Ake nibonakalise manje ukuthi imithi ninayo na. Makacwecwe ngiyacela mntasekhaya. Cela ungenzele lo favor nje. Thank you. Hello Mzansi, welcome to Mgosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button and also don't forget to smash the like button. Enyanga uDr Sibiya ukhipha video lapha ku TikTok atshela makaqoqo whereby he was basically sending a message ukuthi ifike lapha kumakaqoqo ukuthi makaqoqela ukuthi amnike amagama onke laphelele emuntu lamsola ukuthi nguyelodlongo leqoqo uthi ufuna ukudila naye traditionally uthi nje khona into lafuna ukuthi ayizame uthi niyomangala sekho ukuthi atinyanga leti ngiyafika nyalo ukuthi idona dingakhona kusida idona dingakhona abantu bathi inhlulo into liqala lasenzo meyiwana namhla solo aliyagidzelwa since lokuyana namhla naloku since kuyagidzelwa waye ningasolvile wona qala phela ukuze sibone ukuthi nini ngiyeni bomaqhuzu usekho sina Dr Khehleleze did ask ukuthi aside kuleli qala alaqweqo washo ukuthi lento leyo reveala iyothusa iNingizimu Afrika yonke. So people are just saying ukuthi inyanga leti they are just taking chances nje nabafuna kubukwa nokubonwa. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.